South Africa, Ningizimu Africa, kubona bonke abantu ababukela le video right now. Ngifisa ukudlulisa isimemezelo esiphuma kodokotela abawu2. Dokotela uMngcwabo Uyahlehla uyacela kubantu, dokotela uNjongo uyacela kubantu ukuthi abazi ukuthi uDisemba noJanuary isikhathi sobunzima. Ungabona kumnandi nje ngalezo insuku kusuke kusetshenziswa imali. Ungabona kumnandi futhi abantwana bebuyela esikoleni kusuke kusetshenziswa imali. Masikhuluma ngobunzima, sikhuluma ngokuthi zonke lezi zinto idinga imali. Bathi ke labo dokotela bobabili, udokotela uNjongo nodokotela uMngcwabo Uyahlehla, asebenziseni usuku la ngomhla ka3. Silithathe njengosuku all serious ukuba kanye nabo endaweni yase Durban Station kwaZulu Natal, Durban Station kwaZulu Natal lapha eSasol Garage. Nihambisana nabo nibheke emfuleni niyogezwa bese ke nifakwa uhlanga lwemali ekuwukuthi lo leyasuku balibiza ngokuthi uKhisimusi wohlanga lwamanzi nemali kuze empilweni yomuntu kugeleze ukuphila during December time ngesikhathi samabonasi emsebenzini engabi nesidina umphathi amkhumbulo ongasebenzi ngenkathi abanye behamba beya ngasemakhaya. Ungahlula ukufesa isho sekufunakala laba abaphekhayo ezitolo ngenxa yomthamo omningi othengayo ngoDisemba. Niyacelwa ke South Africa, niyacelwa nonke ukuthi ibani ingxenye yosuku lwangomhla ka3 kuDisemba. Inombolo ekubhaliswa kuyona u079 0453 446. Inani labantu elidingwa udokotela bobabili uNjongo noMngcwabo badinga abantu aba100 kuphela. Bhalisa kusakhanya uyijwayeza ukusebenzisa i-call ufone bese ngikunikeze access yokuthi sesingenza i-video call ukwazi ukubona ukuthi ukhuluma nomuntu right. Ungalinge wenze lutho olunye ulihlanganisa imali ungakaboni ukuthi uye ngempela uMC Polbas lo ukhuluma naye ngoba indawo ibanjwa ngo500 kuze ukwazi ukuba neposition yakho kwaze ukuthi uzoba ukhona kwispecial. Inani lemali abayicelile bacele u3000 which means ukhokha u500 bese uphatha u2.5 oyofika nawo ngelanga lokuya lapha ya emfuleni noma empophomeni mhla nihamba nodokotela. Niyacelwa ke nonke ngani zakwethu ukuthi nize ningaphuthi futhi ningasali. Wozani ngosuku la ngomhla ka3 kuDisemba niyogezwa niyokwakhiwa inhlanhla kushaya uJanuary seniphethe ama testimony ukuthi ingane yami bekunyaka oqala nqange kwazi ukuyifaka esikoleni cash ngwazi ukuyithengela uniform cash uKhisimusi obumuhle nami ngibonasile kulokhu ngesandla sika dokotela uMngcwabo Uyahlehla nodokotela uNjongo bazobe beyikhombo ke ngani zakwethu okwakho ukuthi wena ubhalise ku079 0453 446 isikhathi nethuba lisavuma. Mina nawe asibonane khoma umhla ka3. Bye bye.